Hey, khathele. Ngadlala uthanda imavatha. Babakushila abafazi bangaka. Kuthi uhlala la. No bashayisa amavosha. Obanika izinqa. Sishwa phakazi kunamadoda anezinqa. Zofuna izinqa. Kuthi uhlala la. Zofuna izinqa. Ufuna nge-3 kaka. Ya, ngithe nami. Ufuna nto? Ngizofuna izinqa. Uthule ubani? Hayibo ngeke thuka la. Hayi, manje ufuna manje ngifundise. Hayibo ngifuna ukufundisa. Hayi. Abadala bafundisa ubani? Wayibijure. Bye. That's all. Ah. Okay. Lalela. Ngibona sezokudlala nengoma, yabona? Yeah. Okusho ukuthi ke Zeka. Kunomfazi ongcindezela kabi abathi uthanda imavatha. Okay. Ngifuna nge-3 zika-Agasti lapha ne-People's Park. Kama nje ngo4 kuphela. Ngiyakuzwa. 4. Hawu singadlala abafazi babakushile. Izinqa nginazo mina. What's up? What's 1 2 3 4 1 Hey, ngeke kumele lo nyaka isinqa ngingenaso. Hawu. Ngifuna ibe ngaka. Lisazo bafazi. Ngadlala uthando. Oh siyaphikisa nje manje. Sawa. Angithi bona. Oh. What's And make sure when you show up pants, ngizamathanga. Ngithi ufuna ibunda mathanga. Yeah. Qinisa. Hayi unto uqala. Hayi uthanda imavatha uzongizwa. Yeah. Nge-3 ka-Agasti sise-People's Park. Ngifuna nje abafazi bezwe kahle ku-ladies house. Ngisuzele kude nazo. Sizoba ngathi Hey. Kodwa ngathi awusebenza mina ngathi. Hayi phela ngisabamba phela ngangise ngisheshe ngifuthe ngomzuzu. Hayi akwenzeke ngibona ngisangenzile mina. Ho. Yebo. 1 2 phambili. Hayi kodwa Let's put it. Phakama. Hayi ngeke. Phakama. Asamba futhi. Awe ngeke. Mana. Ngibona inkinga yakho. Hayi cha ngisengibonile.